uzothi wenzani ufuna ukuwina wenzeni azoba khona ama-award lockdown wo fanele ume ulinde ukuthi nawe ukwazi ukuthi uphumelele ngendlela eright. Mina ngiqale emsakazweni ngingaziwa uqala kwami ukudlala uTshatha uGodo umfowabo Ngobe angazi nokuthi wenza njani ukuze kubonakala umsebenzi wami kodwa ngiyasola wayexhumana nemanager ukuze umsebenzi wami uregisterwe ufake endaweni okuyiyona. Ngaqhamuka ngo2010 isho ingoma ethi sithembelekeni bafana siyonqoba noma kunzima idlala njalo leyo ngoma maqala kudlala ibhola iqala ishaywe. Ngifisa ukuxhumana nalomuntu ungazi ngamthola kanjani ukuthi yena wayesexhumene nabaphathi engangenabo ngaleso sikhathi kwa register ingoma ngendlela efanelekile ingoma ya-email yafaka emsakazweni until kuze kube manje nami ngikwazi ukuyifakela ingoma ngikwazi ukuxhumana nabantu engizobuza kubona. Mina ngabuza kuyena ukhathi umfowabo Ngobo nginikeza i-email nginikeza zonke izinto ukuthi uma ngabe usuqedile ngesample usungakwazi ukuthi uthathe ingoma uyi-email kule ndawo so nina sobe sibona ukuze nina abaculi nizokwazi ukuzuza ngani ngoba omunye umuntu uvela aqhamuke athi no sacela udlala ingoma akazi nokuthi kwenziwa kanjani akazi nokuthi kuqalwephi kwenziwa kanjani uzohola kanjani kodwa ngicabanga ukuthi kwabona abasakazi bafiselela ukuthi umuntu owumculo osuke okudlala ingoma yakhe akwazi ukuthi kube khona thizeni akuzuzayo ngomculo wethu. Waqala wayidlala uTshatha ingoma wayishaya ingoma yangena ingoma ngakhipha kulonyaka olandelayo ngo2011 wayishaya ingoma la engafika ngakhipha khona kwaba u2012 ngafika ngazoshaya ingoma ethi unobuhle ngowami ngiyamthanda ngizohlala naye yaphusha leyo ngoma ke kulowo nyaka ngangiqala ngizwa kuthiwa khona uNgizwe osezo sakaza umaskandi ngangazi uNgizwe esebenza ebusuku awumuntu wayikhova yabo ebusuku ngokuhlwa waqala lapho kwaqala izinto zashintsha nje yabo zangishintshela nje izinto nje zangishintshela nje kwakhona abantu asebeqala begxikayo wakhona abantu abakhulumayo ngaphandle kwenkinga ukuthi mhlambe ngoba abaculi abaningi baye bathi hayi kuyagwazwa emsakazweni noma abalandeli abaningi bathi kuyagwazwa emsakazweni. Mina angiyazi leyo nto leyo kusekhona uTshatha uNgobe ukhathide ngangazi ngangibona nje ingoma yami isidlalwa sengikwazi ukuthi ngiyithumelele mina ingoma zami ngendlela efanelekile kwenzeke umsebenzi wami uqhubeke uye phambili. Kwaqala nje kwaba nenkinga nje ngihamba noMasondo ngihamba noShilisi lo sengangazi namhlanje ukuthi ngiyinkosi osenamanye amakhosi sashona enquthu sashona enkandla ukuthi kusenkandla ngoba phela mangabe kukhona imali enquthu kuye kuthiwa inquthu phambili kusekhona umgqumene ngasenquthu mase kukhona umsholoza sephethe eSouth Africa yonke kuthiwa ngasenkandla so ongizwa abantu ongeke uzibazi labo abantu ethina esasi kuthi bexoshiwe emsakazweni beyimi unjoko uduma kahle umzukulu silwe sifaka amavidiyo sithi ungizwa kabuyisela emsakazweni kodwa angikaze ngibone mina ungizwe kuthiwa udlala ingoma yami uyaphusha uyalwa ekutheni ngikwazi ukuthi ngibe indoda makhelwane nje yabo ngangikubuka nje lokho ngangakuthathi ngangaqisiqala ngaleso sikhathi ngendlela okwakwenzakala ngayo kodwa ekuhambeni kwami ekuboneni ukuthi zikhona izinkinga ngathi ngikhipha uMahlalela kwakufanele ashawu number 1 komaskandi bonke bephelele ukhosini FM wawinisa nje insha nje yabo into ngeke uzuze uyazi ukuthi icula inhloboni noma ithini phakathi komphakathi
lokho kwangenza ngitshela ukuthi mina kufanele ngiphakamise amasokisi ngani ngoba kusho ukuthi ingoma yami akusiyona ingoma eright, kufanele ngenze ukuthandwa abantu. Kanti ngizozwa nje thizeni mase kuthiwa umsakazi wahlangana nama manager thizeni ukuze akwazi ukuthi adicelela abantu umaskandi, kube khona umaskandi abawu2 abaphakamayo. Obuhlungu kodwa ke lapho ukuthi omunye wabo uyitshela ukuthi uhamba naye, kanti inkunzi malanga leyingale, yabo. Egcina kwakhona yakubona lokho, sikubonga lokho, sikuphakamisela isandla, yabo. Eyintweni enjalo bafowethu, ngifisa ukuthi namhlanje nazi ukuthi mina umculo wami uphakamiswe ukhathide umfowangoma, wawuphakamiswa wawusaphezulu ngoba namhlanje enikezwa isikhundla sokuthi bamncome omcineka kuyimpucuzeko emcumbeni wakhe. Kuyangijabulisa kakhulu lokho ngani ngoba sonke singabalandeli singabantu bomculo ngesikwazi ukuthi sikukhohlwe lokho ukuthi umuntu ophakamisa umaskandi munye ukhathide. Kusuka umsindo nje omgqomeni omtshengiseni, yena wayewumuntu oflex ngalendlela le eyisixako. Uma ngabe eqala ekhuluma emsakazweni abantu bemjabulele, uqala adlale ukuthi abanye abantu babe kuyiphi i-department nomunye waye kuyiphi i-department, angene lapho ke. Kodwa mina ngangihamba nebhova naye futhi umtshengiseni ngangimthanda, waphakamiswa osaphezulu, akanikwa amandla akhe. Kungani anganikwa amandla akhe yena? Wenzeni yena anganikwa amandla akhe uma ngabe kufanele ukuthi anikwe? Abamnika amandla akhe. Omunye angajaha isikhundla singakafiki, sizofika naye sakhe sokuthi usilwele kuyi-lockdown. Amandla akhe lawo alwe nohulumeni, ngeke ngikwazi ukufihla into enhle ayenzile. Asekho kuyi-lockdown njengamanje, kufanele akwazi ukufaka abantu ngendlela efanele kubantu. Uzothi wenzani, ufuna ukuwina, wenzeni? Azoba khona ama-award e-lockdown. Fanele ume ulinde ukuthi nawe ukwazi ukuthi uphumelele ngendlela eright. Mangabe ukuphikisa lokho wena uyisilima ekhanda lakho. So ngeke abantu abayizilima abaningi, yabo, ngeke sikwazi ukuthi silokhu seshudu lo nalo. Kodwa uma ngabe uzophikisa into ngehlo lenyama wena ukuthi lokhu, mina ngiyakujabulela ukubona umuntu okholisa umaskandi ngani ngoba nami ngumuntu kamaskandi. Kodwa umuntu ophikisana nento eyenziwa umuntu owenza okuhle, isiphuphuku leso.